Hola hola Simon, kuhamba kanjani ndoda? Ye mabhiza mfowethu, akuhambi kahle neze. Hawu yini, kwenzenjani Simon? Ye mfowethu, ngigagadekile, ngiqalekile, ngiyafa hey. Yabona uma ngisela ngisengawo plan kabi yami. Isho iplan bafo, sivele sihlale phezu kwalo. Yabona ukuthi vele sinyuke nje siyontshontsha ey'mpahleni kwena emizini abantu, sehlukanise nolani siyideso, sesitholele imali sibheme nkabi yami kuze kuyovala, akukho okunye. Ye mabhiza, mina mfowethu ngicathi sivele sibhize njengegama lakho, sibangene. Asibangene nje, kungaze sishoni la. UMabhiza noSimon bakhulele endaweni yaselokishini. Bathena befika emakhaya benza ubugebengu bebenziwa elokishini. Bafo, sisebenzile namhlanje. Hayi khona uqinisile, sisebenzile phela, kodwa kumele sithole plastic mfowethu ufale ezimpahla. Eish, washwavela ugijime nanki awuxoshe. Ayisebenzile. Eish, yabona kodwa Simon, lezi mpahla kancane kakhulu, ngeke zisinikeze lento esiyifunayo. Manje pho mabhizi, ucabathi senze njani? Eish, mfowethu, yazi ngicabanga ukuthi asivele sinyuke kule mizi elapha phezulu ngoba inabo omakhelwane, sithathe ezinye impahla ukuze sizokwazi ukuthi sithole into eqinile yabo uma sesidayisa. Asambheke baba. Hayi nginankinga. Qhamuka ugijima isikhiphani ngayo ndoda. Manje ngidinga usizo lakho la. Lami? Ufuna utholisela abantu abantshontshele impahla zami lapha. Bengekho esikoleni. Manje ngifica asekho impahla zami, bengishiye lapho kulayini lapha ekhaya. Wena wahleli bhayeza njalo ndoda. Sesikukhuza kahle uthi ningahambi nishiye impahla ocingweni inekile. Abaphala agangile la ngaphandle bafo. Yini inkinga yakho? Hayi mfethu, nami ngibe kulibala nje. Ngayo esikoleni, manje ngibuya nje impahla. Uyicwe asekho qobo. Hayi kodwa khululeka bafo. Ngizakusiza mina. Ngizakusiza impela. Asike sihambe sobheka inkanyamba lapha. Mhlawumbe ngasiza ukuthi sithole amaphala lawo ukuthi impahla zakho. Angenzeka asume manje. Asiphuthume. Ngaze ngidayise lezi mpahla. Aha. Ye mabhiza mfowethu, manje sizongena kanjani la ngoba uJoseph uhleli phandle? Hayi khululeka Simon bro, yabona amajida a-Facebook masayibele Facebook ngeke eze lutho, yambona ucofa ifoni njengamanje. Hey bafo, uma engavele eqala sesingaphakathi sizokwenze njani? Hayi, do not panic bro. Okay bro, I hear you, but I'm scared. Let's go baba, let's go. Sami. Hey, bazongisiza, bangithulela ijazi lami, sengihamba ngiyakhabuzela, ngiyagijima impela, ngithi ngijahe phela ukuzothula lona. Ijazi liphi ijazi? Ijazi lami leli benginineke lapha phezulu ocingweni. Kaze ngibone ijazi mina la. Hayi bo bafo, kanti lithathwe ubani? Akusuke kanti ulithathile? Kaze ngithathe ijazi. Hayi bafo, uyabona. Kuyacaca nje ukuthi amaphara alithathile. Akekho phela omunye bengalithatha ngoba ngisaliboni ngilishile mina ngilinekile alisekho. Kuyacaca ukuthi amaphara alithathile ngoba phela wena awubheki na uhleli la ebaleni ulibele ukuhlala nje. Kahle bafo ungazongisolela ubala mhlawumbe ijazi liwe phansi lapha ke sambe siyobheka. Haya sami. Ha phela mangalahlakeleli. Mama usungitika nje bafo mhlawumbe ijazi liwe phansi. Hayi bo bafo. Alikho ijazi lami lana. Alikho? Alikho. Hayibo, kanti amaphara senomlingo lapha bengikade ngihleli khona la ngizangabona amaphara angenayo mina. Lalela bafo, awekho nje amaphara nemlingo. Akho nje amaphara nemlingo. Angithi wena na uhleli la ebaleni uhlala udiphasa ne-cellphone ukhohlwe ukubheka into ebalulekile ingakho ungazange wabona amaphara ingakho ungawabona le phone yakho uhlala uyidibhasa. Asilungise la bafo, wena bafo ube nephutha wena bekumele ungitshene ukuthi angigadi ijazi lakho ngoba mina bengizohlala la ngaphansi kwesihlahla. Ngigadi ijazi lakho mina akukho amaphara bezontshontsha jazi ke nangihleli la. Usuqalile ke manje lokhu uzama indlela yokuvika ngoba nje yabona lokho kushoyo akusiyo nje into eyiqiniso uzama nje indlela yokulokhu uvika. Lalela ke baba, ngizohamba mina ngiwafune lamaphara and ngizowathola. Mange ngawathola azokukhomba umzwede link ngoba ngiphuza. Ake bafo uyapho ngiyofuna lamaphara ngiyawafuna ngifuna engifune ngiqonda ukubani ukuthi ngubani ngizowashaya ngekhikhile izidingo washaya ngekarate ngiwashaya ngesipaqe. Oh hayi asambe hayi into engahlupha asambe sonke. Cha akukwazi ukuthi sambe sonke wena sala lana baba ukuze uzokwazi ukubheka yonke into ngoba kungenzeka lamaphara lawa ebuye ezontshontshe okunye bona sekuvaliwe akukho muntu mina ngizodila nawo khululeka. Ke bafo nami ngikade ngedla ngedla. Kahle ngiyaqophoza ngegala kulezi. Lamaphara azongifunda ngiqonde. Ngifuna ukufundisa ukuthi mina angibhenywe angisintsanga. Uyabona namhlanje ngizowadelisa. Namhlanje sisebenzile. Khona sisebenza. Mabhizi mfowethu, akulona yini ijazi kaNkanyamba leli? Amfowethu buzelana noma uyazi ukuthi lo musebenzi sontshotsha kuNkanyamba kuphela ugqoka amajazi. Bafo ngibuza ngoba phela ngiyamsaba loyamlisa. Ndoda uye kulibungcula, kumele sithole uplastic olufaka leli jazi njengamanje. Bafo khona uqinisile kuzomele siwuthole uplastic. Ngoba masingahlangana nabantu siphethe kanje songena enkingeni phela abantu abaningi bayalazi leli jazi ukuthi likabani. Hayi mfowethu asambe sodayisa ijazi plastic sizowuthola le ndleleni singaze la. Bafo sakhohle uplastic wempahla esintshontshe bozulani. Ndoda wasiza wakhumbula shaya inyawo uthathe uzongifica apha esihlala khona uthi ngiyadala. Bafo. Madoda ngihamba kanjani? Hey sisenelanga le. Ngiyaphila. Hlalani ngapha. Oh ngapha. Sengibona seniyaqojama manje kwenze njani? Phela ngoba sizelana yena. Funa usizo la. Sofuna uNkanyamba la. uNkanyamba? Awuzange ubone uhloniphe uNkanyamba. Hayi lutho uNkanyamba uthe uyaphumile uyobheka amaphara amtshontshela impahla zakhe. Amaphara futhi. Axakile nathi sikiwo la. Size ngawo. Amaphara ayahlupha. Naye awuntshontshele naye. Ayezampela nje. Hawu ezakho. Ngishiye ucingweni lapha. Angijabu hayi impahla sekho. Amntshontshelile lo impahla zakhe. Kwabuhlungu ke lokho kwahlala kwabuhlungu enhliziyweni yami. Hawu nawe mfoshi bangitshontshele. Abashayeli angibazi mina noma basethatha ngomlingo lezi impahla ngoba hayi. Baba Abasabonakali. Impela nje nami bengihleli la kodwa ijazi alikho. Alikho. Wathi nje nyelele ngapha. Hawu. Ushonele na kuNkanyamba kodwa nginethemba mhlawumbe usezobuya amlinde indaba sewunesikhashana. Kanti ekhama uvashile idowa sakhuza nedowe. Hayi idowelani manje. Cha phela ilanga phela yaboshisa nakanjani. Hlala lapho ndoda. Khohlwa iziphi. Sikhohlwe idowa siphuthuma aze awuzidesi amapholisa but awusawazi. Hlala hayi uthi hayi uthini ukuzibona. Wasimlinde yani mhlawumbe uzobuya. Hlala edowe uzobuya. Saqhamuke-ke masidayiselele ijazi tozishona phela iy'mpahla. Qaleke. Hayibo. Wangathi ijazi lami nje leliphethwe loya muntu. Ake ngisondele ngibone kahle. Hayi kho. Uthatha leli jazi. Lethi jazi lami. Lethi jazi lami. Akamanzi madoda nikonke la abanda ke nokubanda ke amanzi kodwa yidoko ke Mina bengifuna idoko mina amanzi waphuza wena. Hawu okwakho lokho. UNkanyamba namanje akabuyi uNkanyamba usethathele isikhathi ke naye. Sambheka la emagedeni akaqhamuka phela. Hayi yazini ngibokuthini ave sambeni ayikho nje uNkanyamba la abuyile umuntu. Hayi konisiza nakho lokho madoda wamanje ayi uvele noNkamba ngiyambona nami akabuyi ake akasasesiza lokho ngoba nedolo sathola. Ngomthetho kumele aba uwaphuzwe nalamanzi la. Hayi khohlwa idolo ngiyangaphi. Hayi ngisale nami sengwankunku yabo. Kwangathi ubamba ubafo nje loyana. Engisondele ngibabone. Umenzani bafo, umenzani bafo, hayibo umenzani bafo. Khathalekile impela nje. Angempela namhlanje nami. Njengoba sesibambe impela. Ey angazi besiwabheka manje ngoba ikhanda limile. Sambe sekuqeda manje. Awubheke phela ubani lo nje usithinta manje. Ngibo. Lapha izolo zempahla lezi. Hey we bafu, ileya ngisasekiyo ngoJanuary. Ah ngoba uJanuary. Oh, awuyizwa ukuthi ithini mhlawumbe izozama phela nginemali. Athi ngidlaleke. Esenti. Aningisizeni bafana bami ningitholele umfanyana nje ongimdala kakhulu. Kukhona umuntu engifuna ukuhlanganisa lana. Bangangitholela lo mfana nje bafana bami ngizonithi gqi ngemiliyoni. Hey, ha, bafuthi. Asemnandi isikhokho sami lesi. Hey, ngena la. Top 5. Sothola imali baba. Imali phela le. Hey. Million. Umuntu uzake ephume lethi koshaya umoya. Hey wena. Hawu. Manje awusho ukuthini umuntu loyana somthola kanjani? Somthola nje umfana ongemdala. Oh. Bethi umfana ongemdala. Ngiyakhumbula. Khona ukwehle kuzula la gcaluza la. Hamba ntuthwane ufuna ukudla. Ukuzala. Oh, lo mfana igama lakhe Kuthi uba leya ntuma leyo. Ehhe. Khona lokho bafo. Asimlande bo. Asimlande manje. Vele ikhazi zakhe lezi. Hayibo, imiliyoni. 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 Ay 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 ay. Ayikho. Wenzenjani manje? Qhamuka ushayo i. Hey webafo. Yini manje? Madoda. Amaphara acisha ngibulala. Acisha ngibulala amaphara. Eh? Hey. Unjena nje amaphara. Behe ngiwatholile. Lokusho na- Athe ngithe nje sengilibambile lodwa kwafike linye. Bangithi tshweng bangiswente bangishwile intamo kwangathi Awukahle kwadume iplingi emadlebeni. Usungitshentsha angibamokore khona manje mina ngizobalanda phela. Umokolo umokolani ngoba ubazi nokubazi. Ngiyakutshela ngithi bavele bangithi nje weng hey webafu. Awukahle Cishe baba. ngafa. Wathi awushunduke kodwa mina ngibona inkinga kanti bakuthinte phi? Ngiyasho nje ngithi bangithe hlweng intamo. Oh bakuthinye intamo. Abangishayanga ngalutho bangithe nje kweng. Hayi, Hawu. Kodwa kusho ukuthi kusizile nokuthi uhambe wedwa mina Eh, bengeke kumele phela webafo kahle kahle bona banginkinyanga kangako. Inkinga yami phela mina umoya wami uyawazi ukuthi ushothi uyabona. Manje bathana bengithi nje kwara bengithi halamuzi Ngiyayibona konje le. ngiqengi kwayeka phansi. Usiya ngokuphela Ehhe. vele phela wakho umoya. Hayi, Wona nje sekusuka lana nje ngejuba nawe sekuphela Kahle ke bafo, kahle ungenza isibohoho. Musake nje ukungenza isibohoho. Hayi, suka. Ungazothi umoya wami umfishane. Ungangenzi isibohoho bafo, ungangenzi isigxarha. Hayi kusho kushelela ulimi bafo. Ngiyakutshela, Kushelela ulimi. ngiyakutshela ungangenzi nje isigxarha mina. Ngisawuphuza amanzi ngiphume nale jasi liyasha. Hayi ke, uyabona ke bafo. Hayi sengumqemane, uyabona uma ngingathiwa futhi ngiyabona. Ha. Ikombe zithini? Sengingawaginini indake manje impela. Ivatina, Ha. Zithini ivatina? Zithi Evatina zagona wena, Azona ke Yabona nje bafo. manje hawu Evatina zagona Ngikuthanda wena. uma usunjalo. Umqala wami usesimeni somthandazo ke manje. Eh, bafo. Ngithi nami uyangibona ukuthi bengigade kanjani ngegala. We, Bengigadile. kaze uyawazi wena lamaphara ngoba kuze lilodwa. Hayi, Uzothi wena usebhizinisi elilodwa lifike elinye likushwile intamo umfana Angihleki njenge phela njenge njengey'mpondo zebhayisekile. Hayi phela mina ngivamisile ukuhleka noma ngiphethe igala Uba uthe mina bengihleka, uba uthe mina bengihleka. Ngike ngasho ngathi bengihleka mina. Usungiphaphela. Kushelelo. Angihambi mina ngihleka nabantu engingabazi. Kushelelo ulimi phela. Ngiyakutshela. Xola mfowethu. Kodwa ke amaphara ke phela ke phela akaqinile yabona. Akaqinile amaphara. Uqhethani pho uqhethani. Uqhethani. Kuyahlekisa phela. Uyahleka. Ujabulela udayisa ngejazi lami qeda uyantsinsitheka nangabe sengiqonyile amaphara. Shuthi ubuxhumene nawo. Ubuxhumene nawo. Hayi bafaka. Uzokungisize uwatshele futhi engibuyisele ijazi lami. Awukahle ake ngibe busy la ku Facebook manje uma vele usubuyile. Hey hey, uyaphi? Hayi ngisathi kuzulazula nje. Angibuzanga ukuthi uyazula noma uzula, ngibuza ukuthi uyaphi. Amiyeke bafo phela ijongo leli. Hamba mfana, hamba mfana, hamba Kahle mfana. kahle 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 wena. Angikhulumi nje nawe. Vala nje umlomo, angikhulumi nawe. Wazwa ngiphoxa Hawu. kabuhlungu, angikhulumi nawe kabuhlungu kanje. Ngikhulumi nawe. Kufanele ngikutshela, angikuphoxi ngiyakutshela ukuthi angikhulumi nawe. Thula. Qinisile Joseph. Phela mina ngiyijonge ngilokhu ngihlala la ebaleni nje anelayo ngathi ngisibani. Bele ngithi uyishiya bomahlala. Ngitshene bafo nazo. Kahle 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 wena kahle kahle. Lalela kwetume hamba. Kodwa uma usuhlangana nenkinga, ungalokhu ubufukuzela uzongibikela izinto mina. Ungangibikeli nje nothing. Ubikela nangu lo Joseph wakho. Hamba. Hayi hamba ntwana khululeka uJoseph yena nawe uyamazi. Kahle wena ngikhulumi nawe. Hawu, Uyavikela noJoseph. angikhulumi vala umlomo. Hawu. Bebeze kwabe bekuthemba phela ngithi. Eyi webafo, uyabona nje mina ngoba ngilahlekelwe ijazi lami, angifuni lutho, angifuni mahliphihliphi, angifuni manikiniki, angifuni lutho.